Mina nginguSifiso Mashaba. Njengoba sihlangene namuhla kumhla ka-1 March 2026. Sihlangane umembeso kaBongiwe Dladla. Intokazi ngahlangana nayo ngo-2012. Lo nyaka lo wesi-14 nginale ntokazi. Sikhulele la, sibantu bakule ndawo. Ukhuluma noBongiwe wakadlala isibongo okuwumama Mashaba manje. Sahlangana nentokazi 2012. Saqhuba sabambana. Then sahlangana yena wayephuma eVarsity. Okay. Saqhubeka kwaba mnandi up until this day. Ngithanda ukubonga kuye for everything angenzele yona nabantwana bami. Ngiyamthembisa ngizomthanda kuze kube phakade. Nakwathi 2023 ngeza kibo ngazovela ukuvela kwami bak-accepta. Then njengoba sengithi namuhla ngiyicedela intokazi, ngiyayiqedela ke namuhla umembeso le. Abaningi bathi ngumshado, akuwona umshado lo. Lona nje umembeso kujatshuliwe. Okay, namhlanje usuku lami lomshado noBaba Mashaba. Abaningi bathi ngumshado, akuwona umshado lo. Lona nje umembeso kujatshuliwe. Ngosuku lomshado ngiyathembisa ukuthi angeke kufane nalokho. Izinga ngiyabona ukuthi kwanamuhla liphezulu, kodwa ngosuku lomshado liyoba phezulu kakhulu lezinga. Engahlangana naye ngo-2012 mhla ka-22 September. Ngithi intokazi yakwaDladla ayichubeke nokuyiphatha kahle, ayichubeke nokungithobela. Ingithobele yonke lo mnyaka, ayingathi-ke mase seyifike kulezinga manje lokuthi-ke na sengiyimbesile bese seyiyashintsha. Ngithi ingumkami, ngiyayithanda, nginey'ngane ezimbili nayo. Ngiyafisa-ke nalokuthi iqhubeke nalokuthi-ke niyiphathe kahle, iqhubeke nokungithobela njengomyeni wayo. Ingibekezelele intombazane emaphutheni, angifuni nje ukuqamba amanga, kodwa ayiqhubeke futhi ingibekezelele. Angisho ukuthi-ke na ngokuzayo mhlampe ngisazophinde ngiyindlulise lapho engiyidlulise khona, kodwa nje ngithi sengiyoyicoca le ngikwenzayo kuyakhomba ukuthi ngiyindoda, kuyakhomba ukuthi sengikhulile, kuyakhomba ukuthi sengishintshile. Engikubonga kakhulu ukuthi ingamukele ngale ndlela engingiyo ukuze nje sifike namuhla sibe la sikhona khona ukubekezelelana. Akusike ukuthi emaphutha zange abakhona, maphutha abile khona, kodwa saba nendlela ukuthi-ke nasiwalungise emaphutha. Okubalulekile ukuthi-ke nasiyathandana, uthando lukhona, because yonke into othandweni eyenza ukuthi-ke libe impumelelo ngulo thando nalo kubekezelelana, ngilo elenza ukuthi-ke na impilo ihambe iye phambili. Ngithi ney'ngane zethu or iy'ngane futhi enginazo azibone ukuthi ubaba wenza kanjani, ngibe yisibonelo esihle kizo, ngoba la ngifike khona angifikisanga ukungayiphathi kahle. La ngifike khona kukhomba kona ukuthi-ke ngiyiphathe kahle, ngihloniphile, ngibahloniphile abazali, ngayihlonipha kwamina. Njengoba ngishilo ukuthi-ke nganguthisha esikolweni, ngafundisa, ngabona ukuthi angidalelwanga lento umsebenzi, kodwa ngidalelwe lento ukuthi ngizisebenze. Njengoba namuhla sengizisebenza-ke, amabhizinisi akhula aya phambili. No, ngiyabonga. La ngikhona khona-ke angibongi nje amandla ami kuphela, ngizobonga amandla or ngizobonga umndeni wami ongikhulisile, ngibonga umama, ngibonga ubaba, ngibonga umalume, umndeni wonke nje wakithi la ngikhona khona. Ngibonge nabangani abangisapotile kule journey yami yokuthi ngifike la ngikhona khona, from esikolweni ngisase-university until ngize ngicale ku-business. Ngithi ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngesilungu baye bathi-ke na it takes a village to raise a child. Ngikubonile lokho kweyami impilo, so ngithi ngiyabonga nje kakhulu. Ngibonga iviyo, bengingalona ingcenye yeviyo, kodwa lifikile lazongeseka. Ngithi ngiyabonga kakhulu kubafethu, ngiyabonga kumkhonyana omkhulu ongibambele wonke umsebenzi kusukela ucala, because awucalanga namuhla lo msebenzi, sewucala iviki elicala. I think esiqale Tuesday
loko asilali senza ama-preparations senza sure ukuthi-ke nakonke kuhamba kahle. Ngibonge nakuBaba Madlangana ukuthi-ke nasiprovide nge-security nange-support nje from umcimbi uqala from ku-planning until kuze sifike lapho esikhona khona. Ezokuphepha zime kahle kakhulu la sikhona khona, asishaywa ivalo ukuthi ngaba khona inswelaboya engaphazamisa umcimbi. Umcimbi muhle kakhulu, uyoze uphetheke nje futhi umuhle, ayikho-ke into engaphazamisa. Bacaphi besimo babe nathi from Monday, loko basasenathi basazoba nathi futhi noma umcimbi ungasekho, because sesiyasaba man, sesaphila ezweni lapho sesisaba khona inswelaboya. Sithi vele sebayohlala bakhona ngoba ukuphumelela ku-attract izitha. Sesithi-ke asike sihlale vele sazi ukuthi la sesikhona khona izinga alisifani. Sesinalesimo sokuthi kumele la sikhona khona nje isimo sihlale sicashile. No, siyabonga. Kodwa nje wonke umuntu okhona baculi basazoperforma ngoba sibizena abaculi, sibiza uNgizwe Mchunu, sabiza uFeza, sabiza uMzukulu, sabiza uSwidi, uDuma Kahle uzoba khona, uCevu Uzile uzoba khona. Ngiyacabanga sengibabale bonke because cishe bawu-6 or 7 amaciko nje azoba khona namuhla anandisa. Sibonga nomphakathi ukuthi-ke na uphume and uphume ngobuningi bawo. Senze sure ukuthi-ke na wonke umuntu okhona la namuhla uzodla ngoba iy'nkomo esiyihlabile ziwu-12. So sinethemba-ke lokuthi wonke umuntu la ukudla uzokuthola. Senze sure lapho ukuthi asikwazi ukubiza abantu sithi sesibabizile abantu bese sebahamba bangadlanga. So wonke umuntu nje ola ukudla uzokuthola. Mangabe sesisemalayinini bantu bangatatazeli, bantu bangaphushani, inyama ikhona yiningi, inkomo esiyihlabile ukuthi umphakathi wakithi abantu abazosupporta namuhla badle ziwu-12. So sinethemba ukuthi-ke nakonke kuhamba kahle. Ngibonge futhi ne-team yami esebenzela mina, i-company yami i-GTM Finance, from all the branches. Ngine-branch eFeni, ngine-branch eNhlazatshe, eNaspoti naseGoli. iGoli lehlile leza special lazela lo mcimbi. Ngithi ngibonga kakhulu wonke nje odlala iqhaza kulo mcimbi ukuthi-ke na ube yi-success. Ngithi ngibonga kakhulu, asizilutho ngaphandle kwenu. Sithi sibonga kakhulu, siphakamise izandla. Ngithanda ukubonga kakhulu kumndeni wami ngokuthi angithande ngeqiniso, angenzele yonke into eyayisifiso sami iphumelele. Kwakuyisifiso sami-ke ukuthi mhla ngishada kube khona ama-artist, especially awomaskandi engangimthanda kakhulu kunabo bonke, kwakuwuFeza. So ugcine yena asangi-edela even more. Okay, ama-artist wethu esizoba nawo usuku uFeza, uMzukulu, uSwidi, uDuma noCevu Uzile, and then u-MC wethu namhlanje uNgizwe Mchunu ozosiphathela uhlelo lethu losuku. Ngakufuna umuntu o-vibrant man, umuntu ozoyenza umcimbi wami ube mnandi. So sithe masihlala phansi sibonisana sabona ukuthi uNgizwe Mchunu umuntu esimpreferayo sobabili. And then samkhetha-ke. Ichunu uyalazi lihlezi lidelela. Ichunu uyalazi lihlezi lidelela. Noma ungana malini mawuganiwe yidla. Indoda eqotho uyibona ngokuthatha umfazi. Indoda eneqiniso uyibona ngokuganwa. But nje akubanga nje iproblem. Uvumile nje kahle kamnandi. Ingakho nje naye izolo ufikile kwaba mnandi, ufike nje happy futhi. Ngiyathemba futhi ukuthi nosuku lethu uzohamba kamnandi. Njengoba mina nami nishumayela ivangeli ukuthi ngiyahlanya. Eyishembe. Ngakufuna umuntu o-vibrant man, umuntu ozoyenza umcimbi wami ube mnandi. So sithe masihlala phansi sibonisana sabona ukuthi uNgizwe Mchunu umuntu esimpreferayo sobabili. Ngiyahlanya khona. Kodwa ayikakhulu. Ngoba ngisaganiwe bangibekezelela abafazi bawu4. I'm still
county. Ichulu yalazi lihlezi lidelela. Sengijabule kakhulu ngibona nobaba umalume lapha wala ekhaya kwadlala egqoke ijakhethi engayigcina ibhoko uMandoza with-trophies. Ayiwoza thawula mama lo. Malume ayitswepho malume. Now. Le jakhethi ayikho Thomas Tall. Ayibabeka abantu abadala. Yeyigqoka uMandoza with-trophies. Ufuna umuntu vibrant man, umuntu ozoyenza umcimbi wami ube mnandi. So sithe masihlala phansi sibonisana sabona ukuthi ngize Mchunu umuntu esimpreferayo sobabili. So ngiyabona umshayeli mhlawumbe bakwethu i-trophism cha baba siyabonga ukuthi baba gqoke le jacket lana evuselela ikwayito leyadala. Ichulu yalazi lihlezi lidelela but nje hayi akubanga nje iproblem. Uvumile nje kahle kamnandi. Ingakho nje na izolo ufikile kwaba mnandi. Ufike nje happy futhi. Ngiyathemba futhi ukuthi nosuku lethu uzohamba kamnandi and ngithanda ukubonga kakhulu nomndeni wami wonke ophumelelile ukuza nakubajabulile ukuthi ngibahlanganisa ngento enhle. Ngibonge kakhulu ne-makeup artist yami uPhephile Magagula. Engithemba kufika eClazatshe kwaba uyena umuntu engimthembayo ngakho konke kwami. Namhlanje ngisazoqhubeka ngimthembe kuze ya. Ama guest wami ngifuna azi ukuthi angiphoxekanga ukuthi ngibe la. Kube isifiso sami nomyeni wami ukuthi siyenze lento. So yikho sigcine siyenza namhlanje ngiyayibona iyaphumelela noma usuku lethu sasengakaphelanga but iyaphumelela nekusahamba kahle. Even amalungiselelo wethu bewa right throughout nje up until this day konke kuhamba kahle. As for abashuthi bami indaba enkulumidi kufike nomyeni wami ngelokho bengikhona emshadweni wa Mavuso last year October. Okay bekukuhle kakhulu so wathi yena nathi masithathe bona savumelana because sasiu-attende sobabili umshado sabona imangalisa abazenza lapha. Sanibonani nonke emphakathi walapha kithi endaweni yase Mayflower. Cha ngingumfo kaNhlabathi mina la kulolo lizwe lapha undaba enkulu senginikezile ukuthi angikhulume ukuthi lensizwa ngiyayazi yini. Cha umfo kaMashaba siyamazi bafowethu insizwa yalale kulelizwe lakithi sikhule nayo kwakuhle nje njengoba nje insizwa obaba bathi bacela uphuma nathi nje ku-TV. Hawu sibonakala nje emaphepheni siphila nazo nje insizwa zazikhona ziphila. Angiyabonga bafowethu. Cha siyambongela umfo kaMashaba bafowethu. Siyabonga umfo kaMashaba ukuthi namhlanje uyaphuma ebafanele uba insizwa uba ubaba ngoba indoda enhle yindoda ngokugana. Yasithi sihlanganise lento asithandane sibike lobazali sikhehlane kube mnandi. Noma ungana malini mawungaganiwe yidla. Indoda eqotho uyibona ngokuthatha umfazi. Indoda eneqiniso uyibona ngokuganwa. Ngoba indoda enhle yindoda ngokugana. Sibonga nje nokulikhuphula lelizwe lakithi mfo kaMashaba uliphakamise mfowethu yinto enhle leyo. Sinifisela inhlanhla ke ninomakoti niphathane kahle nihloniphane. Into enhle ke uma nithandana ukuhloniphana. Ayikho into ebaluleke ngangokuhloniphana uma nibambisene emshadweni noma othandweni. Ukuhloniphana yikona okuhamba phambili. Kodwa nje ngamafishane hayi mfo kaMashaba siyakubongela mfowethu. Ingathi uNkulunkulu anganisiza
niphathane kahle ningenzeli lokhu kungenzeki lokuthi abantu bashada namhlanje noma bayalobolana namhlanje kodwa kusasa sebahlukene ngoba izwe abantu abasakhona ukuhloniphana emshadweni. Ngiyafisa ke mfowethu ngazuthi ningahloniphana nomakoti akuhloniphe nawe umhloniphe umakoti. Yinto enhle leyo ekuhloniphaneni. Hlonipho nje into enkulu. Yilokho engingakubeka zinsizwa abafowethu nonke njengoba silapha nje umfo kaMashaba la uyembesa la kwaDladla. Yilokho engingakubeka abafowethu siyabonga. Lapha ke indaba enkulu mfowethu la kwaDladla la kuganwa khona noma la kwembesa khona insizwa yakwaMashaba uSifiso lapha kwaDladla komakoti. Ngokuqonda kwami ngicabanga ukuthi makusukwa la kuyobe kuphelele ngoba kuwumembeso. Kusazofika isigaba la khona umakoti asuka la kwaDladla ke asayogana noma yocaca le kwaMashaba. Kodwa manje nje sesigabeni la khona umfowethu embesa khona kwaDladla ke la kusema4 kwaDladla. Indaba enkulu kwaDladla nje la sikwaDladla nje la ema4 mfowethu la iMiflawa ezweni lakithi. Sanibonani. Hayi kufishano kwami. Njengensizwa nje zaseMpumalanga sijabulela ukubona imvunulo kubantu bakithi ezweni lakithi esabelweni. Singama Nazaretha ke siyakujabulela uma ngabe abantu bezazi ukuthi bangobani. Ngoba uShembe usifundisa ukuthi asizazi ukuthi singobani kuqala ande ukuba sazi uNkulunkulu. Manje uyabona njengoba ngibona nomkhonyane emuhle kanje ngathi uzokhomba manje. Ngathi uzothi wesihambi mawungesabi uzobelethwa uThixo. Ngiyathemba ukuthi ngokuvela kwalemvunulo enhle kanje nomembeso ke kubantu ke akusekuningi ukwenza izinto zakithi. Umembeso nje thina sikubiza ngokuthi abayeni ke la eMpumalanga njoba kuzophelela ngapha kubuka kwamakoti. Akusekuningi ukulobola bakwethu. Manje siyajabula abantu abakhulu njengoba uMashaba endaweni bekubeka ezingeni ukuthi singobani, isintu sethu sihambaphi. Siyakujabulela kakhulu lokho singama Nazaretha. Sinethemba ukuthi izosijoyina lensizwa kungekudala ngoba sinamathempeli amaningi nje ayikakile. Kukhona iZamani, kukhona iThanda Ukukhanya, ngapha khona iThuthukani, ngapha khona iVukani. Igagwa amathempeli amaningi. Yingakho sikujabulela ukuthi isiyazazi ukuthi ubani. Izofika kuShembisa izazi ukuthi ubani. Siyabonga.
Akote
clinic. Intombi zami zonke lezi eyilazi sidlani. Intombi zonke ma. Nawe sesi. Nawe. What do
Ay, si la la la
Siyabonga DJ. Now. Ngizobingelela kuqala ngokukhethekile ubaba uMashaba. Sawubona. Ngokukhethekile ngibingelele umama uMashaba. Sawubona. Ngibingelele umndeni waMashaba wonke. Ngibingelele umndeni waBadlazi. Bese ngibingelela nekubuthwane ezizile la. Ngithi sanibonani mabhoza. Sanibonani bakhona ubhuti. Bakhona ubhuti. Oh. Okwami kufishanyana nje singadli isikhathi besicela izipho kodwa ke ngicela ukuthi silaleleni kahle ngicela silaleleni izipho sizohamba bathi nge-English ama-categories okay phela angeke sikhona ukubabiza bonke sithi uthi sibantwana ndawo kusho na phela bezipho bayisondeze siyibize Ela bonke basondela abaphethe izipho. Dala DJ imani. Basheshise Nkosi yami isikhathi sincane. Bafowethu siyaqala umsebenzi. Ubaba umbuyazi 87. Abulandele isikhwama lesabamadlanga lesiskulu. Sesiyasebenza manje. Kodwa sobhuti bazogcinela bona. Buyazi abolanda isikhwama. La ngelandale asitalelane phela uzozwa nawe ukuthi ufakile la awubakithi. Uthando Motheni uwinile Thabethe naba angazi mina mphakathi angazi kulana sanibongisa ungone igama liphi la angike ngawo ususomlewa from Mobi uthi nayi hayi Mobi. From Besti. Chuti izipho ziwu-3. Sicela ama-voucher. Ngithanda ama-voucher basondele masinyane. Ngoba vele asayi ukuvela. Silindaleni.
lindele. Alright, ngoba salindile la bengicela ukuyihlukanisa kahle. Aba from 100 rand to 1000 abasondele manje. Sondelana bafowethu. Sondelana bafowethu. Uphethe 10, uphethe ini, ngizosimemezela ini kuzana isipho sakho. Onemkinga mhlawumbe point isikole. Ngabe kunenkinga uthi mhlawumbe point isikole. Ngeke senzeni ngokukhulu church. Kanti abasebenzini abantu bethu nayinkinga. Lethani mali. Yena namali lapha. Uthola ukuthi sibeka kahle la. Sihloniphe. Sicela nisitandele sitshe esikhulu hayi lo high plate. Sicela ndishi ngempela. Kodwa abesithathe sithathe iplate okwamanje ngoba kuseza nomfishane. Iplate okwamanje kodwa isazodina. Uthi ubaba uMtawu ngo100. Celebrate. Thatha nje imali. Nawo mama lapha. Uthi ngayivali eyama1000 engafika ngaziyo. Subeka kanje asibeke bazobona. Asibeke la bazobona. Isho lasibeka la Mtawu wathi lilwane la. Ubabuthabethe uthi ngo100 JZ uthi ngo100 wakhe Mama Susan isithole ngo100 uthi uyaqhamuka sanibona siyabona Baba Joseph Instone uthi ngo100 akube kuhle ngono neyajikisa 1000 la yajika abohlanganisa 1000 uzona ubamzitha yona uthi ngo500 eqala ibhiya yakhuphuka Msiza sicela usondele la kumkhwenyana nomakoti msiza sheshisa msiza wenza la kumkhwenyana nomakoti 500 uzitha uthi ngo5 ngale umthetho weselfishana ithi ngo300 yakube kuhle bengicela indishi benkulu futhi kuyagcwala la Manele. Masibuka ukuthi 100. Umfowabo omncane ungazi noma. Uthi ke2 akube kuhle. Uthi yajabula uma ebona umfowabo egana. Ngoba uyazi bayesejabula uzosale phathaphazisa. Sebona. Zalo futhi. Uthwala ngo100 abanjwa nembambane uthwala. Usezwa mashaba uthi unana 200. Nabo ke nithi imali ayikho isele vivo isele kukhulu people is called Umar Gasol that's it yeah for the Ubaba umuntu makaka uKasol ngo 500 now approve Andamtshela into
siyilaleleni kahle. Athi British responsible. Yavuma mfoka hlatshwayo yavuma 500 yavuma siyabonga ake sithathe nako manje ngoba ngokuthula ezizwe obhuti bayahlonishwa la ngicela nilalele la ubhuti uMadlangana uthi yes uthi nje ngo-4,000 uthi sanibonani eyabuya ngo-4,000 uthi sanibonani 4,000 uthi sanibonani eyabuya phela abethi ubhuti angithi ubhuti lo besicabanga ukuthi amakhumba asedondweni eme wonke bese sibamba soyithule association singayirenka nayo bhuti mina ngiyaza ngesengizogobha kodwa engayirenka yethu idodoni yabo Madlangana siyabonga bhuti omdala undabukelayo uthi abahlangane ngo-500 ndabukelayo Mama gave my poses. Hey, where is it, please? After 5,000. Ivumile 1,000 rand. Ivumile 1,000 rand. Uthi umkhonza thulane naye usuka ngikulo 200. Uthi sanibona. Umo bayende uthi nge-400 akukuhle uthi uthuliwe ngalo mSamsoni kuba nomoya umdala haleluya sethwa nge-200 Stelimani maye ngoba nayivoucher kudala khuluma i-GTM Finance GTM abatakuli awunenkinga abatakuli uDebora uthi umele i-GTM Finance asazi kodwa ngoba imali ngiyijwayele yenze hayi 5,000 ngizwe ngaphakathi 5,000 hayi nako so besalima ngela obhuti lababhayi the essence the toughen endaweni no lungani kodwa lungani hey hayi inkinga lapha hayi bongadisela hayi
La oh mama dama yena but ngile ku 5000 ngizabala la baba noma mulkele futhi bafuna ukugcwalisa bamulkele it's okay yena bamulkele siyenze ayikho 10 Naba la umama Vuso noma mulkele ukaniwe phela mina nesigawu nanikhona no mama Vuso negawu embi bathi ngo10 bathi nje haleluya so yo now makhathi lokusondela njalo sondela masebe sondela pho sondela pho ngozana 2000 batho sekalo mdlalo ophuthi ngeke yibatho C'est pas l'Église, c'est là. Ubaba Masina phezulu eJontoni uthi ngo2000 approved ubhutumzwe umbona uzo umuntu sabalo mayezi uthi nge1000 khona akube kuhle bengele indishi ngalo play ngela ngetholi yona yini ndaba la hey utusi wala ni usien kremfa de pen yote bahala se sangola noke usien kremfa de pen yote bahala se sien kremfa Jadi mereka, ini gimana? Nah ini kurang mula, macam, kerana ada macam, namun, anda show, aku ni bukan mana, uti belo, uti, ini mahu saya orang lingkong, Aku sebenarnya jelas nak ngomong ni. Ini bukan apa. Jadi saya tak perlu terbiasa. So. Ya, cucu ni aku mau cuci. Oh, macam kasih. Macam kasih, masih. Cuci. Macam kasih, jomo sendiri. Oh, now you could forget it 200.
200 mkhulu ubaba uNtuli ingalabo uthomatata uthi shaye ngo200 Approved 200 ubaba uNtuli Oh, Zabois, oh, now, man. Going there, no Vanessa. Babuye show 16. Hallelujah. Asivumelekile ukuthi ngani phakathi. Ngoba abo siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu akusiya. Yopuna kana phakathi. Mali yasisana. Utuma Masego in the SN. In the SN resort. Utuma 2000. Hapa bili nesikububu. Azimnan. Send your boy. Imali ziphelele elibani bafowethu lelo bhuti hayi ubamhlabathi uthi ngo200 100 makoti 100 mkhwenyana akube kuhle lonke siyabonga uthi umzala la uthando wephephelbo enebhubesi akukhona abatetelezayo kanti njengibize bani nozibongela oh shuthu uzwile nozibongela uyafuneka la kodwa ngilinde ukuthi iyaprove yabo 1000 ayeli 1000 ya nako kathi kusetshenzwa asazike ngobani abasukumoya mani ngobani ndawo ngibona ngikhulume kabi emalini ngibona ngikhulume kabi
Samson Kosi, not a man. I visit a man who took a 2000. What's your boy? Second show is more than boy up there. Tell us. Rush, what's up with you? I said, yourself, who's ready to try? Until 2000. Asambhela futhi lethanda salo akashaya mina hayi mina ngozelethi ngozembhubhe la akule ekhadi ngozembhubhe sizophekisa nathi sizovela ngaphakathi so angeke nisho inani ukuthi malini mfowethu izosho lana ukuthi malini sinani ngane siyaphila ya nomfowethu asashile siyo mabhoza athi ayaphekisa uma mashaba nomashaba imali siphephile 17,000 Nami lama posa ngona.
Imba.
endaweni ithafeni ngicela nisondele masinyane sizobhala naye imali uthathela iphethe imali kahle ngiyake ngivulele atawuli ke manje aseshaba atawuli kwambiza ubhutushaba bayasiza amafayini makoto amashongwe yeah, 500, eh? $1,000. What about the show? $1,000. Utu kano ko ikota la ishelo yena. Umtabuni. Phela ke abantu bazokubona babeqale ngini bese. Sanibonani. Lapha ezeprogram. Yangishathile nomakoti lo. Nomakoti lona ngesakhuluma kakhulu. Sanibona nonke. Ayi, ufana 20,000. Ngananga ngananga yani 20,000 ngizingana ngale 20,000 aqini konke ngifunda kuwe ngilandela la kuwe ngiyabona hayi yini utophuthela uyikhuluma sanibonani igama ngimsamukelo ngakaNkosi imento yami lena ngalo 15,000 I hear really 15 now. Yeah, no, it's more than 50. Kalisuka kuzokodwa abizithafeni kanti sekuphi 10 wethafeni sekuphi 10 sekuphi uyazi uMashaba uzothela wayo ukhethe ngiyambulelele uMashaba Ukuthenga Mashaba waya kuwe ukuthi ulalele ngokuthenga.
imvumo yevume. Uyayidlalela ngo-2000. Uthi uyayidlalela. Umlalelo uGugu. Uthi sukela kusasa zobe ziyi-2 until nge-31 December 2026 bazokhetha mahala. Wena imali ifika. Ayikho, ubani ama-200 mawabala kayi-1 i-5,000 yenziwa ama-200 awu-25 then amale ka-1 i-5,000 yenziwa ama-200 awu-25 adlalelani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 okay, I'll just try again now. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 Kaun 25 25,000 Okay. Ukhuluma yashintsha ukhuluma. Suka emabhozeni. Siyabuyela. Ngubani speed point manje. Ngishilo bathi uma badlala idondolo mangacedise ngayiremba yedwa. Anyathemba kahle yonke into yenzeka. Pepe bovuyangena. Pepe no. Ai sai ele. No, wasubala. Chakul, faikati, faikati. Wasubala. We are poor puzzle. Poor puzzle. Approved 20,000. Mara.
ubhuti umthoko lindisa isipineko uthi uphakile ngale emabhozeni kodwa uphinde elukuye then futhi haleluya nawo amabhozeni owandize njalo ubhuti abafana babantu ubutwandu omunye uthi nge-2000 kodwa Rotondo, uthi nge-2 abenjani kube ubhuti ubongane simbiza iklasiki uthi naye ngestina nge-1000 abe kuhle ngiphelile lapho khansela awulethe noma u-20 phela ayitholi emkhandleni Uyena uNkosi, eluyikhulumele. Mina ngizoyiqala phela. Ngolani? awurimele imele Igama lami nguSem. hayi Samson Sem Holden. wahlala uflestorisi wahlala Wazangithathayo. Papa Nkosi. Ngoba muhle. 20 le. I'm at 200. I'm at 200. That's fine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 23, 24, 25. Promote 5,000 you go soon get in the high machine. I will say, so far against someone. Okay, we say. If 5,000 is single apart, 5,000 is single in. As we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100. As if I had to okay. 10, 11, 12, 13. I'm looking for a man to try and you want over 100. Okay. I stand by that. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 10,000. Ungaphakathi endishini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. Yeah, I'm going 15,000 who are part. That's good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Imali ngathi iyalo kuyahlela nilethe mangabe isakhona ngicela sendiseni ngathi nento ephuthumayo khona ubaba ubhuti ethiwa umzukulu ufuna ukuthi njana nandise nathi imali masinyane 2 minutes othi yena imali akasakhonanga ukuyiletha siyabuya futhi ugame 2 siyabuya ugame 2 ungathi sewuphunyulile sewusindile awuthi nje lekudala kube mnandi bese siyabuyela futhi emalini hayikhona mina ke kodwa angeke ngivimbe imali yakho yeti ngiyenziswa hayi awuthi ngize ayike ngivimbe imali hey zukulu yini imali ndoda hayi ngiyabamba sakhuluma ngemali zukulu lento futhi siyahlonipha futhi kodwa Linda. 17,000. 17. Where's mine? Game on. Good. Sakole Samsung. Service gemacht. Uyabuya umahlangana unyabhala 17,000 uthi akube muhle 17,000 uthi akube muhle kanjani ubona vele imali ngeke siyiyeke vele sazela yona la emhlabeni uthi uyabuya umamaseko endeleseko batona Showcase. 20,000. Nice. The SN. 20,000. 20,000. Imali. Right. I go ahead. What do you put me down? I can't go away food. Uthi uriman some holdings uthi uyabuya ngethethe amvunulo lenkukhu uyavala nabo babavuvala asenze ikolo ukuthi shaye achaye 100,000 Everybody approve.
Approved. Obama Kamal 100. No. 100 of it. 100,000. They confirm you pay 100,000. We got money. 100,000. You know what? I was one. 100,000. Imani siyabuya. Imani siyabuya. Lethe. Utafel. Umnesi uthi ucela nayo ukuvala. Sengabali ngithi motel. Ucela ukuthi uvale. Motel. Agora hotel. Hotel não está na saúde do hotel. Ngiyasukuma nje ukuthi ngizovala. Hotel ngiyasukuma ukuthi ngizovala. Usotobe bamlizidisamba siye bamazi uthi naye manani 1000 uthi akwekuhle 1000 uthi ayi 1000 ayisho ukuthi manje phela ngingazami-ke mthatha amajani ngabonela ukuthi amakhe maningi kanjani ama-rifle azame nje ukuzozama hey woza mkakatheni woza wena hey sesikhonto wena woza okay. Shishisante. Siyashesha nomzukulu ufuna ukuhamba ngosiyama. Ufuna ukuhamba umzukulu. Tshela waza. Fika futhi. Ayizikusiza. Siza futhi. Siza futhi. Phela isibongo osibona. Sibona lesibongo nje. Sidala. Useswala. Useswala. Uthi usine wakadala. Ephutshana mfethu. Uthi 1000 kuseswakhe abekuhle abathi emlisi woza bhuti kuyathemba lapho usuke saphile phela ngokutho zakho nonjani izethi kumele woza masinyane no executive mayor uyasondela uza no 100 abantu aniye ukuhlanganisa ngozana aniye ukuphathanisa kakhulu
Miss. Usayikhipha ngale kulasengisi Miss. Hayi. Ezofika imali sesoyithatha sinesikubeka senzukulu. Elukho kakhulu sanongisa namashaba siyabongisa ukuthi abe kuhle konke ngiyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.